Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho. Bafethu ngibuyile nesinye istory futhi. Ngiyacela guys ukuthi ningakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-commenta, siclikhe ne-notification bell so that soba bokuqala ukuthola ama-notification whenever Ulungi eposta istory esisha. Guys, sina super thanks. U-super thanks walabantu abafisa ukuphohloza nje bethela okuncane kwi-channel bafethu. Asinandaba ukuthi kungakanani okusuka othandweni nje uzongena ku-super thanks ubone ama-options ongasipha khona uma ngabe kuwukuthi unothando lokusipha. Ngisaselapho kuma-super thanks ngicela ukubonga kakhulu uPretty Sila. Siyabonga kakhulu mfethu ngesipho sakho osiphe sona, siyasi-appreciate kakhulu. uNkulunkulu nje akwandisele. So nawe uma ngabe ukuthi uyafisa ukufana noPretty Sila guys, ukhona u-super thanks laphaya. You can go uhambe uyobuka kuma-option ukuthi wena ikuphi la obona ngazuthi wena isandla sakho sivulelekile ngakhona. But siyabonga kakhulu, siya-appreciate o-super thanks benu. Nokuthi guys ama-adverts asiwaskiphi. Nalokho on its own kuyafana nokuthi usiphe something as a channel because ama-adverts nawo ayayiboosta i-channel ukuthi ikhule. So ngicela nje ningadinwa guys, niwabuka ama-video from beginning to end, ungaskiphi lutho bafethu. Without wasting your time, another day, another story. Guys, i-story sethu namhlanje-ke sibhalwe umuntu wathi lungu ungaphunyuka uze usho ngisho nanendawo nanegama nani because le story lesi it's very close to my heart. Ngiyadlala kashongo kanjalo but uthe nje cela ukuba anonymous vele-ke la ekhaya yikho into ingekho anonymous, yonke into anonymous. So nama une-story feel free ukusenda i-story sakho because ngeke sisho ukuthi wosenda i-story. There is no way, angiphunyuki ngisho bengakhipha isibhamu angisoze ngasho ukuthi wena. So uma ufuna ukusenda i-story sikhona ku-TikTok bafethu, uyaya nje ku-TikTok ku-Luzipho_Lungi ufike usende i-inbox, then ngizobe sengikutshena ukuthi sizokwenza kanjani uma ngabe kuwukuthi sifuna ukusenda i-story. And then guys, without wasting your time, we get another day, another story. So istory sethi mayelana namantombazane amabili. Amantombazane amabili akhule azalwa umama oyedwa, like on the same day amawele nje basically. So la mantombazane lawo awanababa, anomama kuphela. Kuthiwa yikhula iy'ngane zizwana, ukubona uma kuthiwa abantu abahlukaniseki, unseparable, kuthiwa bebezwana ngale ndlela le ongeke uze ukwazi ukuyichaza, yabo. And umawabo was very happy ukuthi kukho konke, as much as impilo mhlampe ingamhlula ngokunye kodwa ukwazi ukukhulisa iy'ngane ey'zwanayo. Kuthiwa yikhule zifike e-high school. Kuthiwa uma y'fika e-high school ehlubuke lo yedwa. Kuthiwa abe yihlubuka, yabo lento engabambeki, ingane engabambeki ngale ndlela ukuthi egcine engawuqedanga ngisho umatric, uyamitha lo girl. Uthi sathi samithi azale ingane ayishiye lapho useyobheka enye futhi aphinde amithe. Uthi sathi useyilokho akutshela mina ngisabuyela esikoleni mina. Kumnandi, imnandi impilo ngaphandle kwesikole. Impilo imnandi, abafana kushuthi bayabathengela otshwala beza. Yena ubuka iy'manje kanti akazi ukuthi khona into ekuthiwa i-future. Lo omunye abe yisiphungu mangathe Nkosi yami aqhubeke yena ay'fundele. Ngisho lo osepaprukile wahamba washiya ingane, uyena okumele abuye enakekele iy'ngane. Lo akekho, akaziwe ehamba amasonto engabuyi, engaziwa ukuthi uyiphi, yezwa. Ngale ndlela yokuthi noma wakhe nje wayeselahla ithawula ngaye, yabo uma ungasenandaba ungasayibuzi ngisho ingane uma ibuya ukuthi hayibo uphumaphi wena, because uyazi ukuthi ne-answer ozoyithola lapho nje izokulinga, yabo. So umakhe nje wavele wamrayitha off, but esahlala emzini wakhe, yabo. Mekhona ukhona, mengekho akekho it's fine, like sesi-used to leyo mpilo la ekhaya. Ayithi ugele afunda ayikhandle, ugele aphase ngamalengiso ahamba e-varsity. Lo uyaqhubeka uyapapruka, mhlampe lo yokuqala u-first year, mhlampe lo useney'ngane eziwu-3 already. And iy'ngane zakhe y'landelana kanje. Kuthiwa lo Nkosi yami ngisho ezesho ethi yazi uma ngine-stress ngodadewethu ngoba ngiyamthanda and ngangine-picture yokuthi i-future yethu izofana nje, yonke into yethu izoba right. Kodwa ngiyabona ukuthi hhayi, yena ungala kakhulu nangala. Hhayi, uthi-ke ugeli-ke kuthiwa ehambe kugeli-ke ayoy'fundela Nkosi yami abuye. Kuthiwa uma ebuya ay'tholele i-internship yakhe asebenze ugeli u-focused. Yebo, kuze makuthiwa khona ingane e-focused. Kuthiwa ugeli avedane athi eqeda ukwenza i-internship kule khampani vele eqashwe. And bevele bemnikeza i-offer guys unbelievable, nawe ayengayilindele as umuntu oqalayo ukusebenza yabo. Shuthi ugeli aba over excited, ahamba ekhaya abize uma wakhe nosisi wakhe because ibona abantu vele aphilela bona. Uy'tshela ukuthi ngiphilela uma ney'ngane lezi zosisi bami phela because zi-part of i-family. Kuthiwa akafika asho ukuthi hayibo guys ngiwutholile umsebenzi and ngeke nikhone ukuthi bazongiholela malini. Kuthiwa ithi gaqa imali, isamba lesi azosihola. Kuthiwa kuvele kushintsha ubuso same time kudadewabo. Athi nje usuzohola leyo mali, usethi
Uthi hawu siyakubongela. Uthi kodwa uyambona umuntu uma engekho excited, uthi uma wajabula waze wakhala, uthi njena wangibongela waphuma ugeli wayoshaya adome ngaso utshwala. Hhayi, uthi nje kuthiwa imphatha kabi lowo geli intombazane indaba yokuthi hawu usisi wakhe akamjabuleli, but futhi abuye engayinaki. Hhayi, kuthiwa kwabe uyijojile ugeli. Kuthiwa wayinede nje ekhuluma into encane, kufanele phela wena uhola. Yabo esembiza ngegama lemali ayiholayo. Ngisho ngenzani phela wena? Mhlampe emtshela hawu awugezi iy'ngane sehlale y'phihliwe amafinyila ukhona uma wazi yabo. Athi phela kufanele ungiphakamele, angithi wena uhola. Yabo kancane kancane ngisho umphakathi usuyazi ukuthi usisi wakho uhola malini. Yabo nje lo muntu osekubiza nangalelo gama phela thina sibone omasibanibani bani esho the amount of money le ayitholayo. Eyi imhethe lento lokho yazi amtshela wakhe yazi ma mina ngangitshela ukuthi udadewethu uzongijabulela phela ngoba. Umtshela wakhe athi hhayi lo I think ubhitha because uyabuka indlela asey'bambezele ngayo in-life and awukwazi ukurikhava uma usukuleli point asekulo because usephilela utshwala nje nokuzala kuphela yabo. Ayi athi nje ungamnaki but nje into ongazenzela yona ukuthi ungaphinde umtshene lutho emayelana ney'mali zakho. Nje athiwa uthola i-promotion, nje athiwa uthola i-raise, akazi lutho u-right azi lokhu akwaziyo okwamanje. Ayi thi ugeli ngampela aproceed-ke in life, abe successful aqhubeke a-progress-e. Jesu proceed, a-progress-ke in life ugeli kuthiwa hhayi athole omunye umsebenzi futhi nawo uthi mo mani. Ayi ugeli vele ebuye nemoto ngilula. Eyi kuthiwa intombazane ibasele-ke igcwala ubhavu yezwa. Hhayi kuthiwa igcwala ubhavu intombazane nje ingayijabuleli leyo moto ithi ithi mina nje ngeke ngiyigibele. Hawu, yini indaba ungeke uthi uyigibele imoto phela imoto kasisi wakho yabo. You should be excited. Ethi nje ngeke ngiyigibele nje mina leyo moto. Imoto ngiyamazi uyakuthanda ukukhuluma imoto iyobe ikhulunyelwa. Lapho usisi wakhe is the sweetest. Ethi nje leyo moto iyobe ikhulunyelwa. Lo ngithi nje uma ngihambile nje one day uyongifonela-ke ngikhonkothe ukuthi iy'ngane ngishiye ngingagezile usengaye ukukhulumela imoto yakhe. Yaye uzothi into embi engahlangani lezo. So ekubona usisi wakhe umona kudadewabo but engawunaki ukuthi uya ngokukhula uba mkhulu yabo. Hhayi kuthiwa-ke nkosi yami ugeli-ke abe right-ke. Hhayi kuthiwa nje abe successful ugeli. And then indaba iyonakale ugeli uma esethola ibabazi. Kuthiwa ugeli vele evuke nje ngesiquma amaqhuzu umfana o-right yezwa. Kuthiwa nje kodwa unemali yakhe kodwa futhi oyisebenzelayo isiquma manje sokuthi uyayisebenzela phela qala uma usebenza kahle kwakuthiwa isiquma amaqhuqhuqhu. Manje sekushiwo umusa omabhizinisi othwele. Kodwa yena lo mfana wayengathwele nje wayey'sebenzela kahle but eyi-afford-a futhi wayesebenza imisebenzi e-right eholela kakhulu yabo. Eyi kuthiwa ugeli ebe excited-ke nkosi yami eqoqela usisi wakhe ukuthi hayibo oh finally sengivukile because wayekade lokhu ey'phethe kahle all along. Sengivukile and ngivuke ngumuntu wami kanje kanje yo ngambona. Kuthiwa nje ugeli athi hawu siyakubongela ntombi. Kuthiwa hhawu aphume futhi kuthiwa nje kwakuthi uma kuqala lama-topic vele ecinga indlela ahambe. Ayi ayiphathe kabi lo lento uthi hawu yazi usisi wami yazi unomona and ngiyambona ukuthi unomona but ngizomthini ngoba phela usisi wami at the end of the day yabo. Hhayi kuthiwa-ke umfana-ke alethe incwadi yamalobolo aphathise ugeli ukuthi cela nimhambisele incwadi kubo. Kuthiwa nje wathi nje ugeli efika nencwadi ejabule lo wayeyiphuma. Very obvious-ke useyazi leyo ncwadi yakhe because seshilo phela wathi umfana ulethe la incwadi ma. Yabo uthi yena ngoba phela ilinde uzomphuca hlampe afune yena ukuyifunda incwadi. Hhayi ugeli athi nje no, ngiyabuya mina. Hhayi uma wakhona kushuthi aze afunde lo uye lo asho ukuthi hhayi abantu bakasibanibani bathi bacela ukuza bezokhanda isihlobo esihle la ekhaya. Hhayi abuye umakhe amtshenele lo hhayi bo abantu bakasibanibani bathi bafuna ukuzokhanda. Ethi kobe umithi-ke. Kobe umithi yabo nje hlezi ene-negative comment uthi avele ekhale emva kwalokho. Hawu uthi umakhe amkhuze ukuthi hhayi awukahle wena njalo nje uhlezi unenkinga nosisi wakho. Kuthiwa avele akhale lo. Athi nje wena manje ngoba ungayiboni yonke lento. Hhayi bo yini ongayiboni? Lona uthwele wathwala ngathi washintsha idlozi lala ekhaya lisebenzela yena kuphela. Kwenziwa yini mina ukuthi ngibe i-complete opposite yakhe. Mina ngahlulwa isikole, mina angi-graduate-anga, mina aze ngisebenza, ngase nginamoto mina, anginayo nanendoda engithandayo ubaba bey'ngane nazi iy'ngane y'gcwele umuzi kodwa mina bayangishiya. Mina ngeke ukuthi mina ngedwa nje ngadalelwa nje ukuhlupheka. Uyo wathwala ngami. Uthi eyi kuthiwa ayithuka ingane ayithuka ingane izikhala ingane uthi hawe ma kodwa nkulunkulu wami. Yabo ize ngey'ndaba ezinhle kodwa nje useyayiqhuba kuthiwa ayithuka athi wena ma uthi awuzazi lezi zinto thina siyababuka o-T_V. Thina siyayibona iy'manga ezenziwa abantu for ukuthi bephumelele. Mina nje ngiyazi vele sengoba isidwedwe impilo yami yonke ngoba nangu phela uyena okumele ephumelele. Uze ubone ukuthi unenhliziyo embi kanjani. Ujabulela ukubona usisi wakhe eshizila ukuze yena abe successful. Kuthiwa nje ayithuka ingane yathi wena ma kwakuzwaphi umuntu ovele ephume nje esikoleni ahambe ayosebenza imangaka ama-graduate ethele ekhaya. Yingoba usebenza ngedlozi lala ekhaya. Hhayi bo
Athi uma-ke ngeke ingane yami ngathi usuyagagamela. Hhayi kuthiwa nalo asho ukuthi hhayi wena uyangibhedela, wena wayehlulelwa impilo, so awukwazi ukungithosa amacala akho. Wena wawuthi uhambe uyophuza, mina ngibhizi la ngilungisa impilo yami. So akuyona icala lami ukuthi wena wa-choose-a le mpilo wayi-choose-a. Sonke in-life sinama-choices. So angikwazi ukuthi mina ngingaphumeleli ngoba wena wa-choose-a ukungaphumeleli. I-choice yakho, nami i-choice yami noNkulunkulu wami. So nje ngicela ungishiye phansi. Uthi hhayi begivane, kuthiwa bengakhulumisani isonto lonke. Eyi kuthiwa emva kwesonto athambe lo phela sebezofika abakhongi kwasekuseduzane but kwangekho duze mhlawumbe kwakusele 2 weeks kufika abakhongi. So abe nice ibhadi manje useyamthanda usisi wakhe. Yabona nosisi wakhe ajabule ukuthi hawu finally kwasiza usisi Givane yabo cause emva kwalokho cause babengaze bebe ne-commotion yabo. Uthi hhayi emva kwalokho nje sesiyazwana sesi-right noma ngabe bejabule nje ngangazi ukuthi no-Infinite manje emva kwaleya ngxabano engaka ya enaba nayo e-heated kangaka ya. Hhayi kuthiwa wathi nje uGeli hhayi bo phela lo muntu ufana nokuthi yimi, ufana nami ama-achievements akhe, ama-achievements ami. Yabo nje uyanginakekelela ney'ngane zami zi-right, wenza sure ukuthi nje uyay'thengela iy'mpahla zokugqoka yabo. Iy'ngane zakhe ezinye sey'khulile khona okuncane. Wona lo sekukhulakhulile yabo kuyashiyana nje kancane kancane kodwa o-2 years, o-3 years. Hhayi bashiyana ngo-2 years, hhayi ukuthi iminyaka o-2 years, bashiyana ngo-2 years, o-3 years. Hhayi kuthiwa-ke hhayi ajabule uGeli-ke kuthiwa hhayi amase eyamtshela wathi nje ngosuku lamalobolo ngiyakuthemba dadewethu. Kuthiwa abantu bakuleyo ndawo bayaziwazi bagangile, especially ku-successful nje bahlezi befuna ukuthi ubone ngomopho. Hhayi kuthiwa-ke amcele-ke athi nje sisi uwena umuntu engimthembayo. Ngiyacela bandla ukuthi nje umyeni wami aseve wena because nje I do not trust omunye umuntu ngomyeni wami. Yabo ngifuna nje ukuthi kube uwena ozomseva, ngiyazi uzomnakekela, uwena ozomhambisela yabo, uwena ozokwenza sure ukuthi umyeni wami u-right. Cause wayefikile naye umyeni phela le mishado yamalobolo manje yabo. Hhayi nangempela-ke amenzele-ke umyeni wakhe, amenzele umyeni wakhe-ke. UGeli-ke avele abona i-opportunity, sorry before sengifake iy'ndaba ey'ngahlangani. UGeli abona i-opportunity ukuthi lala ngizokwenzela. Athi-ke ngifuna ukuzwisa i-pain yomhlaba. Ngifuna ukuthi ngisho noma cause uGeli wayesenokuthi uma wakhe akamthandi. Yabo ingane uma ihlala ukwenzela izinto ey'right vele futhi ikuhloniphe ugcina sengathi uthanda yona kanti uthanda ukuthi iyakuhlonipha. So lo esenokuthi uma wakhe akasamfuni ethi ufuna ukuzwisa noma wakhe ubuhlungu, naye lo ufuna ukuqeda wonke lo mphapho. Wathi wahamba wayohlanganisa indlela yokuthi azofaka uphoyizeni ekudleni kamyeni cause useyazi ukuthi uzobe eseva uyena. Ethi esadlisa umyeni ayebehlisa nosisi wakhe ngala. Vele nje kukhala isililo ngale kukhala isililo ngapha. Mhlampe kube ngazuthi cause babey'khipha njalo yabo. Kuba mhlampe into abayidla bey'khiphile or something cause nje bebesayikhaphule futhi amalanga. Hhayi kuthiwa naye uGeli ahambe all out-ke ezama ukuthola umuthi-ke manje azowufaka. Hhayi kuthiwa agcine enza ama-research athole-ke ukuthi yimuphi umuthi o-best owujuqosa uma ufakela umuntu afe. Angazi-ke awumenshiniwanga umuthi. Hhayi kuthiwa-ke lishayela ngalamalobolo. Kuthiwa uGeli akanamusa awulokhu ehleka yedwa ethi hawu dadewethu kanti uyazi ukuthi namhlanje elamanqamu. Kuthiwa hhayi nangempela-ke amcele-ke lo wena ngizocela ungiphakelele umyeni wami. Yabo ungilekelele simphakele kuthiwa bamphakela bobabili kodwa uyena uzohambisa and it's quite a distance yabo emakhaya ukuthi mhlampe baba la u-round kukale so uzohamba-ke. Hhayi kuthiwa usisi wawuthi nje uphoyizini mese esehambisela umyeni. Kuthiwa nangempela afike nje amhambisele kuthiwa adle umyeni aze ancome athi yo kwaze kwamnandi ukudla. Shuthi uphoyizeni wawu-add i-aroma nayo. Hhayi kuthiwa-ke abonge-ke umyeni kusibari wakhe aze amuphe ngisho imali yabo mfethu ukuthi awusibari yabo nje cause uyisiqhuma amaququ. Hhayi kuthiwa-ke hhayi adle-ke umyeni behlale-ke yabo. Kuthiwa-ke mase behambile. Mase-ke uGeli ukhathele yabo into mekade ingawe akuvumi lutho guys. Ngathi nje ungaba yinto ehlalayo. Eyi lo asebenzise le-opportunity ethi mntanga ubukeka ukhathele and aze ngikubone udla namhlanje ngingakuphakeli into yokudla. Ngathi usisi wakhe hhayi bo yazi ngabe ungisizile ungiphakela. Awu uGeli athi another opportunity. Kuthiwa amphakele athi fa kancane ngephoyizini. Kuthiwa methi fa kuthiwa uphoyizini wakho uyi-slow poison. Ungawudla namhlanje mhlampe ufe next week. Awufi same time awukugulise. Hhayi kuthiwa-ke athi fa ngo-same poison lo awufayo kusibari. Kuthiwa hhayi alentuze-ke kuthiwa ahlale udadewabo. Kuthiwa udadewabo yabo lento yokukhathala kakhulu angakadli nakuhle vele ezumele ukudla kuphethe kanje. Aphume lo amphakela akafuni phela ukumbona edla yabo cause naye phela yabo ekugcineni uwumuntu nawo akahlulisi.
nokuthi uyasaba akazi ukuthi uzoba slow ngempela uzovele umsheshise yini. Hhayi amphakele-ke lo asale ukudla ekuphethe kanje engakavele ezele kuthiwa zele ahlale esofeni azele. Mezele bahleli nje bonke lo usaphumile. Kuthiwa ifika ingane yalo le ncane. Kuthiwa ifike uma ifika ingane ile ntuza ivele ithi, awu mama. Kuthiwa vele aseyithathe konke uhlale lapha udle, yabo. Kuthiwa ingane ihlale phansi guys. Ingane kaMphoyizini. Kuthiwa ihlale phansi ingane imaphuzu ukudla. Akekho uMphoyizini usehambile yena selinde nje ukuthi kuyokwenzeka uma sekwenzeka. Hhayi ihlale phansi ingane idle ishaye ivala ipleti. Hheyi kuthiwa nangempela hhayi kuhambe isonto kuthiwa iqale igule umyeni, iqale igule ingane ngala. Hhayi kuthiwa nje ethi nje umyeni elokhu etshela umuntu wakhe ukuthi hayibo ngiyafa khona into engikhamayo esiswini angazi ukuthi yini. Nangala ingane iyakhala akulali. Begule kugule. Hayibo kuze kubuzakale ukuthi kanti yini mhlampe isifo esisha esifikile yini yabo. Hhayi begule aze esho nje untombazane ukuthi hayi cha, kuyamangaza ngempela ukuthi ingane ingagula kade kufika amalobolo. Kushuthi khona into engahambanga kahle ngoba nangu nomyeni uyagula ngale. Kushuthi khona into engahambanga kahle. But engqondweni yakho usenakho ukuthi why kugula umyeni kugula ingane yami yabo. But akayibuzi leyo ma-questions lawo. Hhayi ejabulele nje ukuthi kugula umyeni ngale. Ey'tshela ukuthi hhayi hlampe ingane ibanjelwe nje ukugula kwayo. Kanti ingane idla ukudla kazi. Hhayi kuthi kusanjalo-ke evedane Nkosi yami ishona iqala ingane. Uma ishona ingane yabo esafonela umyeni wakhe emxwayisa hayibo yazi ingane isivele yashona. Hhayi nomyeni wakhe engapheli isikhashana naye eshona umyeni wakhe. Hayibo kubona ngathi indaba i-serious cause ngisho beya kodokotela babesheshe bebuyise cause akuyona into ebonakalayo yabo. Hhayi washona nomyeni ngale ayi kwashuma intombazane ingasakhali kwale ngane iyayithanda le ngane eshonile. Kwamyeni wayo iyamthanda. Ekhale nogele kuthiwa ekhala ugele ezebe nesibili kuthiwa uma wengane. Ukhaliswa-ke ingane yakhe manje. Kuthiwa meseyasho ethi nyoze ngimiswe. Ngasho ngathi uthwele usibanibani. Angiyeke ukuthi umyeni wakhe angithi niyambona ukuthi uyisiquma maquma. Njengoba eyisiquma kushuthi nje inyanga yakhe ithe ifuna ilentuzane igazi lamyeni wakhe negazi lengane yami ngoba vele mina kade wathwala ngami. Kushuthi sekufuneka umphefumulo wengane yami. Kuthiwa ekhulume eshonelwe umfazi guys ngoba kuthiwa umfazi meshonelwe uyathoba. Kuthiwa lo wayengapetezi kuthiwa ekhulume ethi nyoze nimbone. Kuthiwa iqale phansi impela kwase kungazuthi iphelile yabo. Eyi uma khona ebe ne-stress ukuthi kodwa le ngane ngizoyithini lezi ngane. Kuthiwa le ngane icasuke mfethu vele isinomyeni isinelentuzane isiney'mali zayo. Ihambe iye lapha kamyeni wayo iyosiza la ekusizwa khona. Ibuyele ilentuza ivele itshele umazi mama mina ngiyaphuma la ekhaya angisakwazi ukuhlala ekhaya. Bengisathanda ukuhlala nani but I think it's high time uzongibulala lo sisi or khona into esizokwenzana yona kodwa thina naye cause sengibona ukuthi asizwani and izinto esesikhulumile about each other zinkulu kakhulu ngale ndlela yokuthi angiboni ukuthi siyothelelana nini kanjani amanzi yabo. Cause luyangithuka lezi zinto ay'shoyo ngami. And mina I'm not that person. Mina ngidela konke ngale ntombazane kodwa le ntombazane indlela engithusa ngayo angiyithandi. Ayisho intombazane iyoyekela iflethi layo. Ayihlale eflethini-ke angcwatshwe kumyeni wayo-ke angazi-ke isitori somngcwabo noma yangibuzi leyo part. Hhayi ilentuze-ke kuthiwa-ke kuhamba isikhathi kuthiwa intombazane nje kade ingcwatshwe umyeni wayo. Kuthiwa nje kungapheli isikhathi esikalayo kuthiwa umyeni afike ngephupho. Kuthiwa mefika imbone ilokhu ibupha iphupho elilodwa kuze kube kaningi ngazi ukuthi umyeni wayo ukubo yabo. Uyadla kodwa ngathi udla phambi kwayo hhayi phambi kwabakhulu. Athi eyi cha unesibindi esho kumuntu wakhe. Ethi cha unesibindi uyamthemba ngampela udadewenu. Uze umnikeze ukuthi uyena umuntu ozomphakela. Ube umazi ukuthi ukuzonda kangaka. Buka manje ngidla uphoyizeni. Uthi imtshele ithi buka manje ngidla uphoyizeni ngenxa yobudedengu bakho. Hhayi intombazane lithuka ingakholwa libuye iphupho same phupho same words yonke into iyafana and ukhwenyana ugqoke njengaleli langa ayegqoke ngalo ngelanga lamalobolo. Phethe the same kudla okwakuphakwa yibona benosisi wakhe. Yabo usho nje lawo magama uhleli kubo kodwa manje umehluko ukuthi akahleli nabakhulu. Uhleli naye bobawu-two kodwa kubo kagesi. Yo uthi ugeli imhlukumeze sengize ngixoxela ama-colleagues ami ukuthi hayibo guys nginenkinga. Ngilokhu ngiphupha umyeni wami kanje. Eyi uthe ogeli bethi nje ngeke unosisi wakho kade sambuza khona into of course wayebaxoxela nangale drama yabo ukuthi wayethe uthwele. Athi nje bethi unosisi wakho ngeke khona into of siyazi awukholelwa kule zinto zey'nyanga kodwa sicela uthathe isigubhu ushone enyangeni cause kukhona inkinga ekhona la. Hhayi kuthiwa nangempela-ke ugeli abacele cela inyalela ayibemise enyangeni. Kuthiwa nje inyanga ikusho konke guys.
ikusho konke ithi yabo the day owaphakelwa ngalo usisi wakho, that was the day kwakumele kudle wena, kanti kuzofika ingane isho, eyi lo sisi akhale Nkosi yami sekhaliswa nokuthi kanti kushuthi uyena wabulalisa ingane ngcono bekuthiwa kwafa yena kunokuthi kufa ingane yasisakhe. Yabo nje abe worried, aphatheke kabi, eyi abuye ene-stress ahambe aye kubo. Afike ebize uma wakhe ebize usisi wakhe bahlalise phansi emtshela gayizini, ngihambile ngaya enyangeni, uma ngibuya inyanga yathi yasho konke lokhu ekwenzekile la ekhaya. Ayi usisi asukume athi uyabona ukuze uyibone ukuthi unjani. Ngasho ngathi uyovela ngelinye ilanga, akukho okufihlwe ongaveli. Ubanje la ekhaya uhamba inyanga, uqala ngawe la ekhaya ukuthi khanje uyinyanga, asihambe inyanga. Ngasho ngathi unenyanga yakho wena. Kuthiwa agxile kuleyo phansi, athi nje ingane yami uyibulele and ayikho into yoshintsha leyo nto. Ngisho ungahamba uye ey'nyangeni lezo zakho ezikuthwalisayo, akekho nje umuntu la ekhaya ohamba inyanga. Kuthiwa imupikele intombazane upikele angathi ungakhona ngeke guys, ngicela nehlise umoya. Kuthiwa besho ukubambana ngezandla, yezwa. Kuthiwa ayi bobabili abantu bazilile njalo. Kuthiwa ayi uma wakhona afonele omalume bakhona asho ukuthi nginenkinga entsha nje la ekhaya. Ngicela nje nike nifike nizike nizongizwisa nawo umhlolo. Naku iy'ngane zami zizobulalana, amawele. Abantu abazalwa ngosuku olulodwa bavundla esukwini esisodwa ngelanga elilodwa. Bazalwa ngelanga elilodwa. Kuthiwa eyi lo mama abe ne-stress manje ukuthi ithiwa nto nje afonele abafowabo, abafowabo befike bezozwa lolu daba. Eyi zichaza ingane nalo uchaza isayidi lakhe nalo uchaza elakhe. Kodwa lo umile kweyokuthi nje wake wezwa bani kuthiwa uhamba inyanga la ekhaya. Nimele nibone lapho ukuthi uyaloya, kushuthi beyo-check-a ukuthi into zakhe y'hamba kanjani. Usenzela ukupenda mina engenzi umuntu omubi. Kuthiwa athi umalume no, iyodwa i-solution la. Ukuthi kumele kutholakale inyanga engaziwa yini nobabili cause anithembani ninodwa. Uma ngihamba nenyanga e-refer-we yilo kuzothiwa i-favour yena. Uma ngihamba nale sizohamba sonke njengomndeni, yazi asikholelwa but sekuyisikhathi sokuthi siyenze le nto. Ayi kuthiwa avume-ke uNtaba kayikhonjwa ahambe. Kuthiwa uma behamba kuthiwa ethi engena inyanga ibushaye ngesho, ibushaye ithi ungcolile, awunamahloni. Usungaze ube nomona ngale ndlela yokuthi uzobulala ingane yakho wena Msalofu. Ngoba nje kube kuthiwa ubanga nomona lo yiwo, ingane yakho ngabe isaphila namanje, awunamahloni udadewenu kumanje akanamndeni ngenxa yakho isonakala. Kuthiwa yamuthuka inyanga, kuthiwa yasho konke okwenzeka yezwa. Eyi mase ebuyisa ingqondo noma wakhona wayekhona lo emphakela eze esho ethi nkulunkulu wami, shwele ngiyamkhumbula wami-ofarisha yena engamcelanga. Yezwa. Kuthiwa nje eyi uma wakhona asho ukuthi ngaze ngaphoxeka ngawe ngane yami. Yabo nje the day ngimitha wena ngicela kuthiwa nje uNkulunkulu wangipha ingane eyodwa, ngaba naleyo ngane ngoba wena uyihlazo empilweni yami. The fact ukuthi wabulala ingane yami, yezwa, umzukulu wami wambulala emncane engazi lutho. The fact ukuthi wawufuna ukubulala my child engenzela zonke izinto, usathane wengane. Ngisaba nokusho ukuthi ingane yami yafa. Kuthiwa amugive umakhe, amugive umakhe, amugive. Kunendaba yini? Athi nje ayikho leyo nto. Kwale nyanga vele umalume usayida nalo ngoba vele kade kufika iy'nkomo, uyazi ukuthi naku-share. Yabo nje kuthiwe bathuke khona lapha kwale nyanga ngihlangane la. Kuthiwa hamba ayophuza abuye bathuke. Eyi kuthiwa athi uma wakhona nje mina angazi-ke thina indaba. Le ngane iy'thathele uma wayemshiye kanjalo umndeni. Wathi uma wayo izomhlalisa eflethini nayo lapho. Behlale-ke eyi bebuye becanga phela ukuthi Nkosi yami noma wakhona esho ukuthi angikwazi ukushiya umuzi wami and angikwazi ukushiya ingane nalo liyahlanya. Ayi uma wakhona abuyele-ke ayohlala khona-ke. Kuthiwa-ke intombazane imtshela ukuthi mina angazi ngoba angifuni ukuphinde ngibonakale nginale ntombazane. Angiyidingi eduze kwami and nawe umzali wayo awukwazi ukuyilahla completely because uma wakho wayemlahla but befikile angeke uyixoshe ingane yakho emzini wakho ukuthi ayihambe. Kuthiwa-ke sebengahlangani bobabili. But ugele eqhubeke emsapotha uma wakhe befuna ukuzombona, kuthiwa uyafika namanje ezombona la ahlala khona. But nje yena ugele kuba akalibhadi. Kuthiwa nje washo wathi mina ngeke ngiphinde ngibeke umqondo wami la ekhaya, uma ungidinga ngizokulanda la esangweni, ngihambe siyohlala emzini wami. Ney'ngane zakhe lo zingafika zizohlala, anginankinga. But leya ntombazane angifisi nokuthi ngiyibone ngoba iwuhlukumeza umoya wami. Siphela lapho-ke guys isitory sanamhlanje. I hope you learned a thing or two. And guys ngicela si-avoid-eni umona. Umona yifa lezinja, ngohlezi ngisho njalo. Into enomona phakathi, into eyenza ngomona ekugcineni igcine ingaphumelelanga. But-ke angiyena umshumayeli, engingakushumayela nje kini ukuthi ningakhohlwa uku-subscribe-a, ni-like, ni-share, iklikhe ne-notification bell guys, ni-engage as much as possible. Ngiyajabula kakhulu uma ngibona ni-engage. Abafisa Nkosi yami ukuthi besithi phohlo, ukhona laphaya u-super thanks, uyayibonela nama-option angangotata. So uyayibonela nokuthi yiphi efanele wena.
mase uyenze okulungile bafethu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu nje aqhubeke njalo ani-bless-e guys. Nami ngizolokhu ngibuyile ngizoniblessa ngey'tori zami ezimnandi. Danko.